Cela ngibambe wangidedela skeleton. Ngiyayidinga le hug. Ngiyakuthanda Ghost. Angeke ngikwazi ukulahlekelwa wena. And angiyiboni ngithandana nomunye umfana ngelinye ilanga. Ngiyinikele kuwena. Nami ngiyakuthanda Ghostikazi. And ayikho intombazane ezothatha isikhala sakhe enhliziyweni yami. Ngiyabonga. And into ngiyakuthembisa ngeke siphinde sibe ne-timetable yokukhisana. Suzongiqabula nanoma nini uma ufuna. Ngiyabonga kakhulu sithando sami. Dala siyihamba le ndlela. Cela siyibambe njalo. Sithandane, sihloniphane, senze sure ukuthi ayikho into esihlukanisayo. Ngiyathembisa ukuthi ngizokuhlonipha. Ngikunikeze indawo yakho as i-boyfriend. Nami ngizoyenza njalo sithando sami. Ngizokunikeza indawo yakho as i-girlfriend. Bese kumele yeke manje ungihaga kanje. Chaza ukuthini manje sithando sami? Kumele ungihage njenge-girlfriend yakho. Kanjani baby? Sekumele ugrape manje mtshidi. Ufunani kumina Pretty? Sibonga. Ngiyazi mhlawumbe uyangizonda. Kodwa Vele ngiyakuzonda. Wangihetha. Wangihetha Pretty. Xolisa Sipho. Kuyimanje Pretty. Angikwazi ngisho ukuthanda intombazane ngenxa yakho. Pretty. Wangigabhela ukuthi ngikuthanda kakhulu. Pretty fe. Yo. Angisazi. Angisazi ukuthi kumele ngimthanda kanjani omunye umuntu. Ngenxa yakho. Ngenxa yakho Pretty. Ngiyaxolisa Sibonga. Sengiyayisola ngale nto engayenzi. Indaba usisola manje. Umthola ngongcono kunami? Eh? Phendula Pretty. Uqinisweni Sipho. Abafana bamanje abanalo uthando lwamampela. Bayadlalana. But wena unalo uthando lwamampela. Ngiyaxolisa Sipho. Ngenza iphutha ngokuhlukana nawe. Lalela la Pretty. Usuhambile wathandana nabanye abafana. Wabona ukuthi bayakudlala. Usuyabuza la kumina. Ngeze yenzeke leyo nto. Awungideserve wena. Kahle kahle awudeserve uthando lami wena. Siphongo. Ngikufisela ibhadi. Ngikufisela ukuthi bonke abafana ozothandana nabo bekudlale. Bekudlale. Ngifise ngathi ungaphuka inhliziyo uzube isalukwazi. Ngisho ususalukwazi ngathi ungaphuka inhliziyo uzufe. Sorry kancane. Saze sasihle isibali sakho ntokazi. Ngiyabonga. Ha, masimayila kanje. Osho ukuthi uzongiqoma-ke. Hey, angisakwazi Brit. Kade ngagcina kule ndawo. Hhayi angisahlali la. But ngivakashile ngoba sengiqedile ukubhala. Hayi okay. Hey Brit uyangichaza man. Ngiyabonga. Manje phela bo. Kade ngangifuna ukushela. Yazi Brit, Brit ngiyakuthanda. Kade ngangifuna ukutshela kodwa ngisaba. So please, uma ungakwazi unginikeza ithuba, please ngiyakucela. Cela unginikeze ithuba kukhombisa ukuthi kuthanda kangakanani. Ngiyabonga ukuthi ungithande. But ngeshwa ke mina ngikuthande. Bye bye. Sale kahle. Amantombazane izinja. Umuntu egabhe besmayila. Khululekani bafethu nisethele. Ngifuna ama-cherry mefika nje la yonke into umoja. Manje wena Rambo mfethu uqonywa nini? Sekuwena kuphela ungenayo intombi la kuthina. Ayi khona Rambo ntwana yashizila ntwana. Oh bafethu senihlekisa ngami. Senihlekisa ngami? Uqonywa nini? Yindaba ugeje kanti. Awu bafethu senihlekisa ngami. Awu bafethu. Baqinisile bebe 20 days attack friend of yours. Hey Rambo mfethu, sekumele uqonywe manje or else uzoyeba umngane wethu. Abafethu sengiyangilahla. Kanjalo nje. Ngempela Timon, thina ngesikimi umuntu eshima. Asikulahli Rambo mfethu, but now sekumele uvuke, sekumele uthole imama. I can't believe it ke le. Akulungile kodwa mfethu, kulungile. Kodwa kuthiwa lithatha osemsamo limbeke emnyango, lithatha osemnyango limbeke emsamo. Kulungile bafethu. Qonywa Rambo mfethu, thola intombi yokushimana. Hayi kulungile bafethu. Hlekisani ngami. Hayi bo Rambo mfethu, uma ufuna ukukhala, Uyakhala? Hayi bafethu angikhali. uma ufuna ukukhala uthi awunantombi. Hayi bafethu angikhali. Uyakhala? Angikhali bafethu. Angikhali bafethu. Uyakhala. Uyakhala. Right what baby girl? Ngi-right wena? Yeah, nami ngi-right. Alright kodwa my love. Ngi-right wena? Hayi nami ngi-right. My love, namhlanje siyashaya i-double date no-Sticks ngoba sabangani. So bengingathandi ukuthi wena no-Amile nazane nibe abangani. Hawu, siyazana nje. Ngiyamazi mina u-Amile. My love, kahle hle la ngiqonda ukuthi kumele nazane kakhulu khona sizokwazi ukushaya indawo together. Ya ne, kahle kahle kumele sibe family. Vele mina noThimi sifana ukuthi siwubhuti. Okay, that's nice. Manje lo munye yena? Hayi khulani nganginaki mina. Qhubekani nenze into yenu. Rambo mfethu, ukudla kobhebi. Oh, senifuna ungixosha? Senifuna ungixosha ngoba nginganantombi. Angiyona ifemeli shuthi mina ngoba ngingenantombi. Akulungile mfethu. Kulungile. Hayi no ungahambi. Mina bengiyibuzela nje. Oh, shuthi ngingaqhubeka ngidle? Ya, ayikho inkinga ungaqhubeka udle. Hayi okay, ngiyabonga. Hayi sengicabanga unishiya-ke manje. Bekumnandi ukuba ne-family. Kumnandi ukuba nefamily. Family, family. Kumnandi ukuba nefamily. Hey. Mosha kamnandi phatha lesihlahla. Ngoze bafana? Ya wena ushaya kamnandi poza yami. Hayi sona sipholile lesihlahla lesi. Ya. Sibone ngenkathi ngizohlukumeza umshayi. Ngabona ukuthi isihlahla lesi kumele kube isihlahla sethu. Ayikho inkinga. Nje ngithola ngelinye ilanga le yakhe. Yazi eqinisweni ngiyachazeka ngibheva kanje. Kahle kahle ngifuna more in love. Yabo lo mlilo uvutha amalangabu phakathi kwenu. Wenza ukuthi nothando lami uvutha amalangabu for wena. Yazi sakhuluma ngomlilo ovutha amalangabu. Kunento engifuna ungenzele yona. Mangase ungenzele le nto le, ngiyakuthembisa ngizokhuluma nawe kahle. Yabona sekhuluma-ke manje. Khuluma nami ufuna ukwenzeleni? Uyiphethe intambo zankalakatha? Ya ngiyiphethe intambo. Obekwezankalakatha. But masokwezami. Nendaba nami isipiliyoni. Ya nginendaba nawe. Ngisho ukuthi ngabe ngimoshe isikhathi sami. Ungayishisa yonke iSouth Africa for mina. Ya fona ngayingiqonqisa. Shisa wonke umuntu la South Africa. Sale thina sobabili. Okay, ungiprovela ke. Shisa intambo. Lezi ntambo ilethe inkinga emphakathini. If ungithanda ngempela, shisa intambo. Kuba ubalisa isilimo esibhemayo lapha esikoleni. Should notice. Gaslight. Impela ngiyolala emoyeni Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Impela ngiyolala emoyeni Izithukuthuku zami manje seyiphelele emoyeni Anginabona ukuthi ngenze noma yini for wena. Ngisacrifice for wena. Ngithemba ukuthi ngisacrificela mahhala. Phelile usuku lethu namhlanje. Ngithemba uzobuya ne-attitude engcono kusasa. Ya wena, wena ngathi ngasineka. Ngifuna ungitshene yonke into ngo aya. Angazi lutho mina. Okay, uthi ngikudabule ngempama eziwu-25. Maybe khona into ozoyazi. Okay, bayabonana. Bayabonana noShemas. Ngiyakucela, cela ungangishaye ngempama eziwu-25. Hamba la, hamba. Hayi khona uNkulunkulu ayibukisa mhla ekhanda wena. I'm sure it's yeah. Funa abantu bengibone ukuthi nginethalente. Phela wena uyi-art. Ubuhle obungaka. Enye into ke angingayifuni. Ngoba ngicela ukushutha nawe isithombe. But ungawari, I can picture us together. Sesikhula sithandana. I need another life right now. I'm like Ya, kwenzakalani la? Akodwa nkosi yami, kanti yini inkinga yakho mncanyana? Niyashilana la, eh? Wena, ngizokucela kuma wakho ukuthi usuma nabafana kanje. Ncanyana please, cela iyeke le nto. Ngiyekeleni? Wena ubona ukuthi ngigcwele ngawo? Okay, bengaqondile ukusho lokhu and angixolisi. Cha ungaxolisi. Nami ngiyakuthanda Ncanyana. Ngifuna ubone how I let it get though. Ngoba ngiyakuthanda nawe uyangithanda. Sho ukuthi sesiyathandana? Cha, sothandana uma sengina-21. Yazi ngabe ngithi uNkulunkulu akubusise. Kodwa mina ngibona ngathi vele usekubusisile ngobuhle obungaka. Waziwa muhle. Ngiyabonga. Yazini, angingakubambezi. Sixoxa ngendlela. Brian! Sheamus!